sikuhloniphe lokho, sihloniphele nesilo ukuthi phezu kwaso sikuhloniphe ukuthi esikushilo sikwenza ngendlela. Siyababaza-ke sibabazela abaholi ukuthi abakubonile asifisi ukuthi kuphinde kubonakale. Siyaqonda futhi ukuthi nalezi abenze okubi esikubabazayo namhlanje bangabantu, bazalwa umfazi nendoda ngokwenyama, bayoba nawo amaphutha. Kodwa ayikho into enhle njengokuthi uma usulenzile iphutha, uvuke ekuseni ubone iphutha, bese uthi ngiyaqinisa. Ayikho njalo. Akekho umuntu thina esiyomlahla ngokubizwa isilo. Isilo sithi kithi, ngoba ngininike ilungelo ukuthi uhole impi yami, ngihola impi eyibutho lami enembono eminingi, ephethe amakhadi ezepolitiki ey'nhlangano ezahlukahlukene. Kodwa ngoba basuke sebela esikoleni, basuke sebeyibutho lesilo, angithi njalo. Siyaphaphatha-ke ukuthi isimo esenzeke lapho Kwa Ceza sikhulela ukuthi singaphinde senzeke. Kube yihlazo libi kabi ohlangana nomuntu emgwaqeni, umuntu abuze ukuthi yini le bengiyenza lapho. Ayikho esiyenzile, ayikho futhi ebesingayenza. Kodwa kumnembeza umuntu azi ukuthi lapho khona khona isilo idlula bethu yamakhosi, leyo ndawo iyahlonishwa, leyo ndawo leyo ingcwele. Ngakho-ke bakwethu sithi duduzekani sizwe sikaZulu, sizwe sikaphuma nomadoda, okwenzekile lapha kube yihlazo kodwa elingalungiseka uma ngabe umuntu enolembezi ezokwazi ukubona ukuthi wonile. Angiphinde ngize kuleli ethi okwenzeke lapha yasekwenzekile lokhu, kube nokushaywa kwabantu, balimala abantu, abesifazane, amadoda, shawe ingozi yonke. Sekuphuma into ethi sekwenzekile lokhu, sekuphuma into ethi iqembu lekati lishaya abantu. Angiphikisani nalokhu khona abantu abashayile. Abantu abashaye kodwa bashawe izigaba. Izigaba ezizahlangana nabantu abashaye. Uma ngikhumbula kahle impi Abadidiyeli uma siphuma nayo emva kokuthi siphumile uNdunankulu, uma nempi iyongena esikolweni lapho kudliwa khona yonke impi iphelele, ibe khona. Kudliwe yonke into ibe right. Aphuma abantu bayemoteli isiphume sami, into sihlakazekile. Angithi into uma sihlakazekile singaselona iphutha, angithi? Ngesikhathi sikuhlangana kabantu sesingasekho thina ngoba kuyiqiniso elikhulu ukuthi thina nje ukuthi sekushaya abantu sikuze sesisemakhaya. Uma sekuhlangana abantu sebehlangana lapho abahlangana khona ngeyigama, awusakwazi ukuthi iqembu elithile lezepolitiki ngoba lapho emabuthweni kuhlangane sinawo emsithi lesidina nayo idlula lapho, sinawo IFP, sinawo wonke amaqembu, kodwa awukwazi manje ukuthi usithi iqembu elithile lishaya abantu. Ngaleyo ndlela usilayidela imvilo ongeke ukwazi ukuthitha ngoba thina sazi ukuthi uma sikhudula iphi ipolitiki yesilo ibutho yonke, akekho umuntu owebuza ukuthi uphethe yini imicatha enhlangano, kuyokwenzeka Abadidiyeli. Ngakho-ke sizozehlisa lana, siyaphaphatha, siyaxolisa kwabalimele nabalinyaziwe, abazali, izihlobo, abahlukumezekile. Besingeke thina njengabadidiyeli siphume emakhaya siphume sazi ukuthi kubulawa abantu noma kushaywa abantu.
nabo abalimeleyo bebengeke bephume emakhaya bephumele ukuthi bawubabule umhlaba. Sivelelwe yishwa nje kwavela igangi zadlanga ngalesi asenzo. Igangi lezo kufanele nathi sibambisane njengabagidiyeli ney'nduna sicine lokhu kwenzeke kanjani. Thina kulesi sifundazwe sineminyaka engaphezu kwamashumi 20 saphuma kulento yokuthi kunendawo kuthiwa Lupata noma ubone umuntu egqoke isikimu uhlangana naye umshaya. Angithi akusenzile sibe neshwa igangi lasebenzisa ithuba ezibona ukuthi zivikelekile ukuthi zingakusebenzisa lokho. Kodwa mina angikholelwa ukuthi empilweni esuke siyohola sonke sizinduna ihlanganise yonke amaqembu ezekosini. Ukhona umuntu ongasho ukuthi UDM le-NFP ley'nhlahla le, ukhona ongakusho lokhu. Kodwa umgomo wethu ukuthi sihola imvumo ngaleso sikhathi. Kuyiqiniso lelisuku ukuthi kuyo lento esiyiholayo kube khona igama ezigabeni zashaya abantu. Ukungadingekile ngeke ubone oyidingayo. Siyakhalisana nabo, siyazwelana nabo futhi siyafisa ukuthi kufanele nathi njengamabutho siyigeze kumele abagidiyeli siyobabona abantu ngoba sihambisana lesa. Angikholwa ukuthi phakathi kwenu ngobalila ukhona ongathi ibambe ngakho sihambisana, ukhona ongathi siyacela-ke ukuthi basithethelele abazali nehlobo nodadewethu nabafowethu, kakhulukazi umuntu wesifazane ayashaywa. Siyacela ukuthi sidlulise ukuthi phela kuyinto esiphathe kabi, akuyona futhi into esiyithanda. Isilo sithi mase sinikile sithi ngicela into ebumbene. Makufika abaphetheli sesizovumela ukuhlakazwa ngosopolitiki esebekhumbana ngeminye yesizwe kurongo. Thina lesimo ekuthenini kufanele sithole igama siyithole siyigabezile kobani kuphela, kodwa asingavumi ukuthi bese kuthiwa iqembu elithile lishaya abantu beqembu elithile. Besisonke lapha kuphelele into yesizwe. Angithi njalo kodwa sicela ukuthi sithethelele, asibambisane futhi lento ukuthi sincane uhulumeni ukuthi ayabambisana asebenzisane nezinhlelo kulesimo sokuthi kukhona izinto okuthiwa endaweni ubuholi bomdabu akuveli kuzo. Isinqumo sesilo sokukhomba nje uNdunankulu kaZulu sisho ukuthi ngokwesakhiwo sobukhosi bukaZulu, uNdunankulu kaZulu sondele kakhulu esipilweni, izandla zokukhoza sesilo. Akufanele ukuba isilo sesimqokile umuntu. Leso sinqumo sesilo singahloniphi bese kuthiwa asinaso leso sikhundla noma leso engani lapho besinohulumeni ababili, besinohulumeni wedemokhrasi lapho Kwa Ceza, sinohulumeni wombuso wobukhosi bukaZulu. Kufanele yonke into irecognize njengoba injalo ukuthi ikhona, ngoba nathi njengoZulu khona isilo, khona uNdunankulu kaZulu, khona amakhosi, khona abadidiyeli, khona izindlela. Isitratsha leso sobukhosi bukaZulu okungafanele ukuba nangelelo dingane simshalayo, kufanele sibazi ukuthi kukhona. Ngakho-ke bafowethu siyanqana ukuthi uhulumeni asondelane nezinkulu, asondelane nesilo samabandla, kube khona izinto ezikhulunywa nezinto ingaze zifundise nemikhuba le esasuka khona ngama-80s kuya kuma-90s kuyahutshwa ngomuntu egqoke kodwa lowo muntu wakasona isifo ngokuqoka nje bekhona umuntu naye ulelungelo lakhe lokuvota, kodwa siwumuntu oyedwa.
ayikho into engiphathe kabi njengokuthi benzele lesimo lapha esenzele estage kukhona bonke ukhona bedlande kokufika amagozini kodwa engiyinothile ukuthi uzwe izwi udokotela uzwe unomlando omuhle kabi ngezinkulu kwaZulu nesilo samabandla amabandla lelilanga sithuka sihlangana naye sinomntwana ngifuna kabazi wenziwa yini ikampeni ngibona wedwa nje ufake ibhishu usuke emalisibheki uthini khona imfundisoze engikhiphayo kule ngane igenge ngane lekhulayo yazi ukuthi uma ubhinyile ibhiki yawo ufake ibhishu yingane angithi sizile yonke losonke leyo usunje uyingane ukubakhombisa ukuthi awuyona ama ubhinyile ufake ibhishu kodwa umuzwa ukhonzile esizwe kufanele lokho sikuvumele ukuthi kusebenza ngoba ngibukile mina ngathi le ndoda yakwamkhize yawenza umsebenzi wayo wenzeka emalisibheki indawo i-IT2 omkhulu yabe i-IT2 basebenza uzweni lapho ubaba wakhiwa uNtombela ukandakandulela noMshele ekhanda ukuthi ayihlonishwe izinkulu ihlukanise ipolitiki nezinkulu abantu bazi ukuthi ipolitiki le zezulu ngoba zilolubishile ngenxa yokungazi kwabantu ukuthi kukhona ipolitiki ikhona izinkulu ezinkulu thina besilapha sonke ngoba besazi ukuthi silapha ngekuphelekeze lesilo akekho umuntu esingezama ukuthi ugqokile lokugwezini ukwabo kusemhlanga lapha yaboshiswa khona impembe yazo zonke intanga zepolitiki wonke umuntu unelungelo kodwa hlonipha izinkulu hlonipha isiko hlonipha abantwana hlonipha amakhosi ngalokho ngingenza ukuthi ngithi shwele ngokwenzekile ngiyazi ukuthi laba balimeleyo ngeke kube baqhelile kakhulu khona mhlawumbe abasebenzele nakusani bafuthu kodwa sizonikela ekuthenini sivuke kusasa ekuseni sithungathintana sidlule futhi siyobabona enye into esiholela kulolu lusho ezingeke kulo ungahlonipheki lwesilo engazi ukuqhamuka kodwa okuwumsebenzi wethu ukuthi sizivikele isilo njengengubo yokwembatha lesilo kunokuqhamuka nje zonke kuqhamukela khona ubaba uprofesa uXulu uSongoya wazokuthi sebangela uprofesa uXulu siyaphaphazwa kakhulu akukho okuphoqayo ukuthi khuluma ngesilo noma sondele esilweni ungasithandi sihloniphele thina esithande sile iy'nkulumo zakho azakho ezaziyo ukuthi okhokho nomkhulu wethu babekhonzile kwaZulu nathi sathatha leyo nyathelo lokuthi sikhonzile kwaZulu uprofesa uXulu angazi nanxa uthi iy'nkulumo zakhe zikahlaba egeleni azakho singeleshweni ngomgqibelo nomnyangeni mayimbuka ikhuluma iqeda iphuma siyihamba khona izinto eziningi ezizalile ngenxa abuye uXulu cha mina uXulu unyangeni amazwi bese uXulu lo ohlala ekhuluma kabi ngishilo ngabe ubekwa yini ngithi nawe manje uXulu uyobekwa la abekwa ukuthi umZulu unesimo empilo lakwaZulu kodwa uXulu kufanele simkhuzile ukuthi uXulu sihloniphele phela thina isilo sethu siyakholela thina ekutheni isilo sethu siyakholela ukuthi isilo ukuthi izwi lami khona okungcono engakwenza kusuka manje kuya phezulu ngoba abantu ngalonyaka wodwa nangowesibili balindele imilingo yesilweni angeke umlingo wenziwa isilo uhlala nesifanele ngenkanelize nje kale sinopresident before umhlolozi sinopresident manje uRapaphosa
abayazi esikolweni abantu bafundela ubupresident, kodwa banikile ithuba bafunde izinto ngendlela. Banikwe kwathiwa sikunika 5 years ufunda, ngeke kodwa ukuthi ungakubonele ukuthi nginikwa 5 years ngifunda iklasi elilodwa yisho lelo, kodwa bona banikile ithuba ukuthi abafunde izinto bakhule ba-upgrade 5 years omunye 10 years. Musalike ukuthi uma ngabe kukhona ubona ukuthi akuhambi kahle endleleni usuphuma-ke usuwenele izwe. Ziningi izilwamithi, siyethemba ukuthi khona engakwenza. Amagama ayewashintsho lapha ngomgqibelo sekuphithizela sebonakala yathi kukho konke okwenzeka, kodwa kufuna nazi ukuthi ngingabami nomuntu. Lawo magama lawo kuba bewele kubantu abahlelekile nabahluzekile bekufanele umuntu abuke ukuthi sisho ukuthini isilo masisho. Isilo sisho ukuthi noma ngalo phambi kwami licabange, ngeke ngisho ukuthi wrong right, kodwa ufuna uzazele wena ukuthi ngowami ngiyathanda ukwenza ugodini. Akunjalo madoda? Ngakho-ke ngizandla kwethu naye ubaba uprofesa uQulu. Zimbili izinto engihlala ngazo kuye. Kukhona ukufunda isikole, kukhona ukufundiswa. Thina sifundisiwe nje singafundanga isikole sifundisiwe ngabazali bethu. Inkosi yahlonishwa, isilo sihlonishwa nangamakhosi. Kodwa isilo asikwazi vele kusuka umuntu nje athi abize isilo ngomntwana, athi umntwana ubani bese eqala ukukhuluma into zakhe ey'ngakhe. Kubi lokho. Thina silindele ukuthi abantu abafundile babe yisibonelo kithi esizweni sikaZulu. Sibancome, sincome iqhaza labo lokufunda nokubamba iqhaza ekwakhiweni kombuso womkhosi wazo, kodwa asikulindele ukuthi ugxekwe isilo. Ngalo yahloko esigxeko ngalo uprofesa wethu ubaba uQulu. Uprofesa angimazi kodwa ngibonile la, kodwa nganeqhaza lokukhuza ukuthi noma ngabe kuthiwa khona akwenzayo, kodwa kufanele umuntu abike atshele ukuthi awusiphathi kahle njengesizwe kule nto yakho, yezibili inganisho. Ngakho-ke nabo laba abaholi besithi ngabo labonile ngomgqibelo, kodwa asikwazi ukubalahla. Kufanele sithi abavuke beyithathe, kodwa bazi ukuthi izikhulu ziyahlonishwa, isilo siyahlonishwa, amakhosi ayahlonishwa, umongameli wezwe uyahlonishwa. Awukwazi ukwenza into ephambene phambi kwabo, kodwa umuntu uma evuke ekuseni asithi shwele ngiyahlweleza ngiyabaphatha, alikho icala. Sikulindele thina ukuthi abenze ububi laphaya balulaze isilo phambi kwezwe, bazi bawuxolisa. Futhi awuxolisi nje usikweni ukuthi uyaxolisa, uyashweleza, uyadliwa udliwe inkomo ushweleze, kufuneka iy'nkomo. Ungathi ngathi singalinga ukuthi sithi cha-ke ngokona kwakho iy'nkomo zingaba u-100, ngoba lokhu uyabona lokhu ukwazi ukuqhamulela nje. Mina ngokwazi kwami umuntu uma ephethe uhlelo ngokuthi ephethe uhlelo usuke ngamandla onke wokuqondisa ukuze kuthiwe ngesiZulu umqondisi wohlelo. Uma ngabe umuntu wenza ukukhulumayo okuphambeneyo ethubeni engililikile, kufanele athi i-point of order asikho. Okukanyangile ngiqeda thatha umbhobho bese kulungisa. Yindlela ehlelikileyo engenayo intukuthelo, ngoba isho sinalo isho lokuthi osopolitiki baxabane ngale la bahlangana khona bese bebuke phambi kwesilo sibezoona okuyihlazo-ke lokho kusesisithunzi. Zothi-ke bakwethu shwele emakhosini asendunkulu, shwele bantwana, siyakhuleka esifeni semithethelelo, solile sonke noma besingonile. Uma ngisolile sonke ngisho ukuthi umuntu wesilisa onetotolozi uma uyindulezi noma umdidiyeli usuke umphethe angithi usumphethe. Noma ukuthi uprofesa ufune iziqu, kodwa ngoba ulingiwe ukuthi umdidiyeli umphethe ngelinye ilanga uyongena ukuthi usuke umphethe. Kufanele simshwelezele umuntu ukuthi phephisa, awenzanga kahle, kodwa-ke vuka uyithathe ulungise. Abadidiyeli okwami ukuthi angisho lokhu okufanayo nakithi ukuthi ngoba siyapha ngoba district nje sikumsebenzi amakhosi asendunkulu
sanele umsebenzi wesizwe sifanele ukuhloniphana sazisane sivikelane singagxekani kodwa silo nje